Dlamini, uyazi understand. Why wafuna ukutshela uMakhuzwayo ukuthi uselivini? Hayi. Mangasazi phela kungenziwa ama-renovations la endlini. Ngaphakanyiswa sofa, kuphakanyiswa imbhede, kushaywa spring clinic. Hayi. Dlamini, yini usipling cleaning? Awu, ilo cleaner lokho ukuphakamisa imbhede nosofa, ukhuculule yonke into endlini. Oh, usho isipring cleaning. Hayi sipling. Hayi mapentshisi, ayikho into ekuthiwa uspring cleaning unless ke makuthi nikhuluma ngokuclean ibring kuthiwa spring cleaning. Awu, ngabe uyangikholekta nawe kanti awazi kahle. Ungahleki Maxwell. Awuqala unantombi. Futhi akaze nje ube nayo. Animuzwa phela uspring clinic. Mana Maxwell. Intombi awukazi ube nayo wena. Hayibo, sengengaba nayo. Nanga umuntu ongakazi abe nentombi. Ubani wakabona uMapentshisi exoxa nentombi? Hayi, khona ayikho intombi engeke ngambone nayo mapentshisi. Kodwa ke ukhona ugogo anokudlala naye wrestling. Yewena. Kunini ukutshela umusuku usodwa ngokhokho? Hawu, mapentshisi. Uzodwa unengane, naleyo ngane inengane. So technically uzodwa ugogo mapentshisi. Hawu. Kanti usichobela ngogogo? Una 40. Nami ngina 40 Dlamini. Siyalingana. Wena usiphumuza nini isandla? Very funny. Dlamini mfethu sinomahewu la besicabange indlela esingenza ngayo imali. Dlamini, sifuna ukuvula i-internet hotspot room. Sizoba ne-router endlini and then wonke umuntu osebenzisa uFacebook, uTikTok uma efuna ukukusebenzisa uzoza kuthina bese yakhokha for leso sikhathi. Wow. Idatha liyabiza and abantu bayathanda bawe internet. Cha, impela kuzwakala njengecebo eliphusile. Lalelani-ke. Hambani niyoyibhala kahle phansi lento yini. Nibhala ukuthi ama-router eningawasebenzisa ayimalini. I-room enizoyiqasha ingayimalini ngenyanga. Mhlawumbe abantu nizobabiza malini. I-profit ithini. Check nokuthi bangaka abanye abantu asebenzile lento iyenzekani. Hey, nibhala mangaka. Futhi serious ngalento eh? Hayi cha, si-serious impela. Sesaqamba negama lendawo. Igama lendawo lizothi lachitheka ihewu nge-internet kuMaxwell. Hayi ngeke. Lachitheka ihewu kuMaxwell. Hayi ngeke cabanga ngahle lenye igama. Lachitheka ihewu kuMaxwell. Bengishilo mina. Mina bengifuna kuba internet to the max. He. Max for Maxwell. He for Mahewu. Kade ngisho kodwa ukuthi angiyena umahehehewu, ngumahewu. So akuyenzi sense. Why ningasho ukuthi M&M? Bese lokho eniseni sithi yachitheka internet endaweni. Maxwell, woza la kancane. Hey, li-rice ligama lifike namapentshisi. Yazi uselisho ngeza ngiba nama good bumps. Hayi Maxwell, it's goosebumps unless ke makuthi umgidi ufile good ngikathi umapentshisi elisho igama. Hayi, yazi into engizama ukuyisho la ukuthi li right leli gama elifike nomapentshisi. Okay, asenze ngathi silizwange igama. Siqhubeke ne-idea yethu. By the time we launch our business, uyobe sekhohle ngisho ukukhohle ukuthi yena wafika naleli gama. Yeah, okay. Good idea. Okay, Dlamini. So, uthini ngebusiness yethu? Uzosisiza sikwazi ukuthola imali yokulakha? Cha, ngoba sengike ngasho nje. Lizwakala liphusile ibhizinisi leni. Kancane. Hello. Abeka ngithi abantu osebenza nabo lapha eduze kwakho. Oh, kancane. Sesingakhuluma manje. I-contract
inkampani ayivuselelekanga. Manje lokho kusho ukuthini? Lokho kusho ukuthi inyanga yokugcina lisebenza. Awukwazi ungitshela into enjalo ngosiphuthuphuthu esinje. Awukwazi ungitshela into enjalo ngo-last minute. Ngizothini mina ebantwini? Manje niyisidleni madoda. Dlamini ngonyaka odlule ngabo-November sasinezum meeting la khona kwathi saswa khona i-possibility yokuphela. Anikwazi ukukhuluma into eziserious kanje emazomini. Angikwazi ukukhuluma into eziserious kanje emazomini. Abanye bathi abakwazi ukuyisebenzisa kahle lezi zinto lezi. Lento kufanele kube into esihlanganayo, sibuze sikhuluma kahle sisonke sibonana face to face. Khuleka nizothola impesheni zenu. Ngisho ukuthi impesheni zenu zizolasta kuze kube ukuthi inkampani ithole enye i-contract kwenye indawo. Umuthi soyithola impesheni zethu usho sonke emsebenzini angithi. Ya nonke nizoyithola. But ke nabafana ababili wabafaka. Oh. Ola Oledi. Hawu. Awugwetshanga wena u15 years? Hayi. Kwaku5 years ma Oledi. Angithi phela lapha ngaphakathi babala ubusuku nemini. Anginandaba ufunani la? Oh. Ngingamthola udlula mama Tree. Umapetshisi usewumngani noDlamini. Angikudingi wena empilweni yakhe. Man. Akayikhethele yena ukuthi usangifuna noma akasangifuni yini. Hawu. Maninike, wawujola nomapentshisi? Ngizobele kugwaze wena. Mama Tree, ngingamthola udlula. Akekho usesikoleni umapetshisi. Esikoleni emdala kangaka. Hibo, kushuthi udlula useshintshe ngempela. No, akekho esikoleni, akekho high school. Uyofundela ukuphoyisa. Kuba iphoyisa mama. Ngifundela security. Mina ngeke ngihambe ngitshela abantu ukuthi ufundela ukuyogada igate. Mama, kuningi okwenziwa ama-security ngaphandle kokuvula ama-gate. Uyabona nje siyacontrola abangenayo nabaphumayo. Siphinde futhi sibheke i-CCTV, sipantrole, siverify ama-visitor, sigcina ne-record period. Kuningi. Hey, uyafunda mapetshisi. Ya mama. Wena phuma empilweni kamapetshisi. Yini lengizwa ukuthi wena usumngani noDlamini? Yeah, uDlamini umjito right. Hey budlula. Umjito okutrend kanjani lo muntu oyishaka ngaka ndoda? Umuntu right. Uyabona ukubona moseduze kwakhe lokho. Uyabona nje ngesecurity namhlanje uyena othi angeze uzofala asebenza khona. Dlula. Shuthi wena kushuthi usushintshile ngempela. Hey, ngiyabonga ngathi uyazi mama ngiyafa khona. Hey, khona la engashayi khona lamanzi ngathi ngathola ubhiya. Baba, ubungeve namhlanje uthe uzo emsebenzini? Hayi, ngiseliwe sekulate ngobona kusasa. Baba nayizulu usho njalo. Qinisile. Selonakele isonto. Mhlambe ngobona next week. Dlamina ana. Ngizothunya ugogo sithi ugogo ngizocela imali yobhiya bathathe izolo. Hayibo, mina ngithatha ubhiya gogo wakho. Ngithatha ubhiya bangaka? About 8. Makhosana. Unamangala ngani ugogo wakhe? Malamangala bayo nogogo wakhe. Angeke mina ngiphuze ubhiya about 8.
Ngiyasola mina lo gogo ukuthi unethi angibone ngidlula ngidakiwe avela ngibhale edolweni. Izolo ufike noBheka abawu2 wathi ubathathe kuyena. Oh. Ya u2 ya. Kodwa 8 makhuzwayo. Nawo ngibheke kahle 8. Kodwa ke awuyinikele ngani imali ingaze mhlambe kuhambe sikhulumeka ngendlela ebudede ngila endaweni. Baba, usuyalova emsebenzini, izwi lakho seliqala ukubuyela ephoshozeleni, usuhamba ukweleta utshwala yonke indawo le. Baba kanti yini kwenze njani? Awu makhuzwayo kahle bo. Ngokweleta nje ubhiya wombalwa kugogo walengane sengihamba ngikoleta ubhiya. Thangi, ukwelete kuBucks 6B. Ngeke ngasho kodwa le kaBucks bengafanele ubakhokhele bo6 obhiya ngoba ngibakwelete kuyena sabaphuza naye. Bekufanele ukhokhele 3 hayi 6 mama. Kodwa ikhumbula imkhubo yenze kaNgwenye. Ngenzeni kaNgwenye? Awakhipha isigombolozi. Kamkhuza ngathi wenzani wedongolozi. Yebo. Dlamini wensani? Sesilwali samhlola, ingwenya madoda. Hey, lini ngikhamba nalo ngikhamba uphela. Awungibambele la ngithela iSteve. Ngibambeni. Dlamini lomchama ungena ngaphakathi endlini yami. Awu, wait. Waterproofing la? Yo, waterproofing yonke Dlamini, uyabona ukuba ngikusabe. Ngabe ngiyakutala apha kabi manje. Inkiya manje ngisaba into ozongenza yona kusasa. Okay. Wala. Ifike ngakhamba. Kwakhela ngaphakathi. Ngase ngambuza ukuthi akawaterproofile. Dlamini, emini uhambe wayokorobha lo mchamo kaNgwenye. Oh. Dlamini, unenkinga. Kanti yini kwenze njani waphuza kangaka? Mama, ngiyaxolisa ukuthi ungwenye uhambile ukorobhisa lapha kwakhe. Kodwa nasi. Uyabona la ngizohlangana naye khona. Engizomtrapha. Solisa umfazi wami umchamo kwakhe. Dlamini, uNgwenye akanacala la. Uwena uhambe wayochama kwakhe. Hey Dlamini, asiqaqe la mlungu. Bucks, awuhambele la. Ngithi ngihambele la, uyangizwa? Makhuzwayo, angizile nje kuwena, ngize kunansi inkunzi yami uDlems. Dlamini, usumngani noBucks. NoBucks Dlamini. Awuboni ngani uthi khona into wrong? Dlamini usumngani nalo. Hayi. Mhlawumbe uqinisile mama. It's time to wake up. Izinto azingihambeli kahle neze mase senginabangani abanje. It's time. Dlamini, kanti yini wrong ngokuba umngani nami? Bucks. Yonke into. Sacela uhambe mfowethu. Mama ngicela ungenzele ushadini. Okay baba. Uyamona mama? Uyamona enzayo lo Sathane? Dlamini wenzi mina isilimo. Uzenza wena. Mntaka sisi, wathula kangaka udliwa yini? Ngidliwa yilutho. Mntaka sisi ngiyakwazi mawungekho right. Ukuvuma ukuthi awukho right akulona ihlazo. Wonke umuntu uyaba nezinkinga kanti futhi kubalekile ukuthi sixoxe ngazo. Mntaka sisi, udliwa ubani? Cha mntaka sisi, I'm sorry. I meant to say
udliwa yini mntakasisi? Umphakathi ushisile umuzi wakababo. uJack uboshiwe. uNdlazi bamshaya waphuka unyawo. Obani bona labantu? Obani laba bantu? Obani laba bantu? Lalela ke nabo ke. Obani labo bantu? Wait. Ubani okopela omunye la? iMercedes G63 noma uG63 othatha igama leMercedes? Ayo. Sacela ulinde lapha kancane sisaxoxa la nomntakasisi. Heart to heart. Oh, okay. Abantu ebengiphanda nabo. Malume mina ngikhathele manje lempilo yokweba. Manje nganokuthi ngizoqala lapha manje ngifuna umsebenzi. Manaka uthi ngikhulume noMahewu. Lalela Mahewu. Umjomba izinto asimhambeli kahle mfowethu. Bengisacela simfake kuleli business lethu. Kuzoba inkinga mekuswele mase sibaningi. Mahewu siyamdinga umuntu ozoba kwi-security. Ubani njengoba yi-security ngaphezulu kwesigebengu? Qualified security. Come on Mahewu. Umjomba uyayidinga lento. Oh, okay. Mjomba, sondela. Amtsheleke Mahewu. Okay, Mjomba, sine business plan la and uDlamini sewuzosifana. So sifuna ukuvula i-internet hotspots room. Sizoba nendlu ezoba nama router. Umuntu ofuna ukusebenzisa uTikTok, Facebook uzobe seza kuthina and akhokhe for leso sikhathi. Warifu umuntu ukhokhela i-hour maqeda ahlale ngaphandle aqhubeka asebenzise i-internet. Ngeke sivume ukuthi ahlale. Nizothi abantu bengase behlala ngasemakubo. Hayi soshintsha ipassword njalo makhona ophumayo. So Warif ngena abantu abo-8 abalandelelayo ngezikhathi ezihlukahlukene like omunye angene ngo-o'clock, omunye angene ngo-10 past, omunye kube u-20 past. Nizokwenza njani because bazophuma ngezikhathi ezihlukahlukene. Nizoshintsha ipassword every time kukhona ophumayo, niphazamisa abasele ngaphakathi. Yabona ke Maxwell, ngishilo ukuthi mase sibaningi kuzoba nenkinga. Yayibona inkinga ifika noMjomba. Hayi le nkinga ayifiki nami bevele sekhona. Hey, yabona nje le business lethu lubhontshisi. Hayi. Ya Makhuzwa. Yebo Dlamini. Yazi utshela ukuthi undakiwe. Kanti cha. Angidakiwe kwayikhona. Right. Dlamini ngiyakubona uphuzile. Ubani? Mina. Okay, ngiphuzile. 2 kuphela. Begod. 2 or what? Ngena phela mama. Oh. Okay, ngoba ufuni ungizwa. Ngongena ke sobuye sivale. Athi iQueen yakhosi. Hey. Yazi Makhuzwa. Angisayithandi nami uma senje. Umuntu wasephuza kakhulu manje. Baba, lento eyishoyo ikhulumisa utshwala noma userious? Serious baba, serious phela. Uyazi ukuthi umuntu odakiwe Makhuzwayo akaqala ngabangaya maka. Ukhuluma phakathi esenhlizweni. Ngiyafuna ngamukela lento yotshwala. Kodwa kunzima mama. Kodwa ke ngiyakuthemba wena mngami ukuthi
uzongisiza sihlanganyele lento siyiqede as a family. Huh? Anti Dlamini yini le stress kangaka ekuphuzisa utshwala? Hey mama. Umsebenzi. Hayi umsebenzi mama. Ukustressa kanjani baba umsebenzi lo olova kuwona baba kangaka vele? Ayithutshwala mama ubungilovisayo. Mama awumenca. Izinto eziserious. Ziyangistress zingiphathayo ekhanda. Awuthi sithula ekamereni phela sidlala wrestling. Awu mhlambe lo damali ekhanda lingiphethe. Okay baba impela umuntu kade ayigcina. Othi ngibeke nasi lezitsha la kusinki. Okay. Ala, ukulinda ngale ekamereni. Sulinda ngoba. Yeah. Oh, linda ngoba. Yeah. Shesha mama. Yes baba. Hey. Kafi kumzizina. Hey. Ah. Hey. Akhona manje abadala ekhaya. Hawu. No beer. Hayi man. Makhuzwayo. Labheka ngithengeni iexpiry date yawo. Wasawala ngazi ukuthi uphathile nje. Mama, ngawuthi ngane Lophe. Hayi Lophe uthengwe yimina. Awunawo phela utshwala ingakho utesta ngendlela yahlukene. Mama. Ukhipha kanjani utshwala etshwaleni? No baba, ngikuthenge esitolo vele emngenabo utshwala. Makhuzwa uthenga kanjani utshwala emngenabo utshwala? Wathi ngani uthenga makhuzwa? Baba uyakhumbula inkulumo esibe nayo izolo ukuthi uthe uzobiya kutshwala. Dlamini ngiyakucela please. Dlamini wawugcine nini ukuba sober? Hawu kahle makhuzwa. UDisemba manje. Siyophula ngoJanuary. Baba, uDisemba udlule, uJanuary manje. Oh. Hey, yebelad. Mama, 200 rand lapho ngothenga omunye ubhiya. Wogcina nci. Hayi, ngizohamba mina ngiyokuthengela wena ugeza udla ukudla ngiyabuya. Hawu mama man. Ingakho ngikuthanda wena. Hayi bo mama. Wasawala ukuthi uyakhiya ufaka amaketango lapho. Hayi baba ngenzela ukuthi abantu bangangeni unqunu. Oh ya, wenza kahle. Protect umshini wami. Umshini wami, umshini wami. Umshini wami, mbiba. Protect umshini wami. Hey, Dlamini. Fusek, hamba wena la. Makhuzwayo. Ngithe hamba wena la manje. Makhuzwayo kwenze njani? Makhuzwayo sibamsana leso kwenze njani? Ha? Abunenkinga. Ndawufuna ukungitshela mina ukuthi kwenzakalani. Ngizokuvalela la ngikuvulele emhlazana wangitshela ukuthi kwenzakalani. Umakhuzwayo. Mina ngasakaza phandle le gate manje ngiphume ngophuza mangifuni yathi. Baba uyazizwa ukuthi uthini? Oh. Hey. Mom. Mhlawumbe uqinisile. Mhlawumbe nginenkinga. Awuvule la mkami isixoxo. Dlamini ngisona isilimo. Ngiyokuvulela la mhla ngise ngikubona ukuthi usufuna ukukhuluma ngempela. Na iphone kaSanda lapha yaphezulu kwetafula. Ine number yami kuphela mekhonto edinga uyongifonela. Ngizahamba mina ngisayekhaya. Makhuzwayo mana singayixoxa lento akuyona into embi ngaleyo ndlela Makhuzwayo. Singayixoxa lento. Makhuzwayo.
Mama usungenza kanjena man. Makhuzwayo. Ma, angi-understand. Ukhipha mina endlini ngirentela. Ya usuzohlala nami kule ndlu ngaphakathi. Le ndlu yakho yakudala. Sanibona ma. Hawu, usheshile ukufika. Oh hayi bengenzela ukuthi ngikwazi ukuklina manje angikwazi ukulala endlini engcolile. Mana ma, ukhiphe mina endlini ufuna ufana nomlisa. Impela amapetshisi, hamba uyokhipha impahla zakho. Hayi kodwa ngathi udoti yelo lentshela wona. Angisho kona mina ngisho ngumama. Angisho ngumama ngisho kule ukhuleka. Hayi kulungile ma. Vele mina ngiyayithandela ukuklina ngizoqoqa nje endlini ngiyikhiphe impahla zabhudi mase ngiqedile. Okay, Khehle. Yini? Kwenze njani manje watepisa ubuso? Uma mfowethu ungikhiphe endlini yami ufaka umlisa and lo mlisa lo usevelwa ngidabula ngeimbili impama phambi kwamama umama waqede wathula Ulapha endlini ngoba ngikhuluma nje khona uyabona lo mdlethevu Ay. Inokarate omningi kakhulu ya ndoda le yambuthi. Kakhulu. Uyabona nje kodwa mina uDlamini mengiqasha. Ngiyamove out ekhaya ngiphinde ngibuye mina. Angeke ngiqale ngokuthi nje ngiyabonga mama ukuthi ube nami kulesimo bengibhekene naso. Into ewumsusa mama wale inkinga enginazo ukuthi uyaphela umsebenzi. Inyanga yami yokugcina le ngisebenza. Baba, okusho ukuthi thina sesizohlupheka la ekhaya. Cha mama. Uyabona ingakho kube kunzima ukuthi ngiyixoxe lento. Anginjalo mama. Umuntu uzophunyelwa imali zempesheni. Leyo mpesheni izokwazi ukuthi isiqhube kuze kube umuntu uyaphinde uyaqasheka futhi. Kanti baba ube stress wayini? Mahewu, Maxwell kanye nomapentshisi. Yeah. Ngiyazi ukuthi kunzima ukuyizwa lento engishoyo. Kodwa kunjalo madoda. Hey, Dlamini, lalani madoda. Ngekwazi ukungenisa umthetho awuvumi. Ngiphasile sengiyi-security. Next step, police. Mapentshisi, awuhlale phansi kancane ukukuphapha zimbi indaba. Manje songenze njani madoda? So impesheni yesuku kuzoba imalini noma sobona sesibona nakhona? Niyakhumbula ngithi madoda ukuthi benikweleta inkampani ngaleya nto yokuthi uhalf onyaka odlule wonke anoyanga emsebenzini. Manje uMahewu kuphela uzothola impesheni. Nayo izobe incane. Maxwell uyakhumbula ngithi uthi uMahewu ube sesebenze iminyaka emithathu kanti wena yakho ibisambili. Ingakho ke ngizodla njani? Hayi bo madoda, kanti kwenza kanjani nakwathi yenze nje? Inkampani lesisebenzelayo iphelelwe yicontract okusho ukuthi umsebenzi asisenawo sonke. Sengifundela ngasho ukuthi mina ngifundela mahala. Kanti inkampani ithembise ukuthi
kungenzeka ithole enye icontract enyangeni ezintathu bese siyaqasheka futhi. Kodwa kwamanje ngabe nizama na-apply kwezinye indawo ne-certificate njengoba nawe nje usiphethe. Sorry madad.